Ngiyabingelela mfundisi, ngiyalibingelela lo mama egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela ibandla lonke egameni likaJesu, ama-elders, wonke umuntu okhona ngegama likaJesu. Amen. Sokusekuseni. Amen. Siyambonga uNkulunkulu obenathi kwaze kwaba namhlanje. Amen. I-7 days kutsho khona ukuthi sesiyenzile. Amen. Simfuna uNkulunkulu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Kanje kwathiwa laphana ngesikhathi bezadiliza kwathiwa berawunde kangaki mfundisi? Ka-6 ngokwe-7 kwadilika. So manje ziyadilika izindonga. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Akubonakali kodwa kuyenzeka somewhere somehow. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Hey, angazi mfundisi ukuthi yiliphi iwayini eseliqalile ke la. Eseligcina yiliphi ke. Hallelujah. Kodwa konke liwayini. Hallelujah. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Oh baba uNtombela, ngazi ukuthi iBhayibheli lingaka kodwa wakhetha le chapter le. Hallelujah. Mfundisi. Bamfundisi. Hallelujah. Kodwa sobazalwane, ngaphandle kokuthi ndimise kakhulu, ngicela sivule uMatthew chapter 20. Matthew chapter 20, verse 29 to 35. Verse 29. Hallelujah. Ngibonga igama likaJesu. Ngayibala ngokusheshsha sisimabusi. Maybe lingahlala phansi sisimabusi bani. Matthew 18 verse 20. Chapter 20. 20 verse 29. Verse 29. Sebephume eJerikho, isixuku samlandela. Bheki kwakuhlezi izimpumputhe ezimbili ngasendleleni. Uthe zizwa ukuthi uJesu uyadlula, zamemeza zathi, Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele. Kepha isixuku sazikhuza ukuba zithule, kodwa kwayikhona zimemeza kakhulu zithi, Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele. uJesu wema wazibiza wathi, nifuna ukuba nginenzeleni na? Zathi kuye, Nkosi, ukuba amehlo ethu avuleke. uJesu waba nesihe, wabaphatha amehlo azo, zase zibona masinyane, zamlandela. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Umfundisi uthe siqala lunyaka wathi this is the year of taking risk. Amen. Ngumnyaka wokuba sibe ngamadela akufa ngezinye indlela. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Umuntu udela konke. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJakobe wawisela konke, welakho wewelisa konke, wayenakho konke. Amen.
kodwa wathi ngifuna kukhona indoda engifuna ukuyahlangana nayo. Amen. Wathi esehlangane nayo wathi Nkosi, angeke ngihlukane nawe, angiduba ungibusise. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Namhlanje sidele konke. Amen. Sizohlangana nendoda ende sikhona sesihlangane nayo. Amen. Kodwa kukhona ngeke sihlukane nayo ngaphambi kokuba isibusise. Libonga igama likaJesu. Manje ngifuna ukukhuluma ubhuti ukhulume ngoBhathimewu. Lana iBhayibheli likhuluma ngamadoda amabili ayengaboni. Amen. Libonga igama likaJesu. Lithi iBhayibheli amadoda ayehleli thizeni. UJesu wayesuka eJerikho nexuku labafundi bakhe elandelwa lixuku labantu. Amen. Wathi efika endawo thizeni wathola amadoda amabili esendleleni. Amen. Engabona abonakala ukuthi ayecela. Amen. Ayedinga usizo endleleni lapho kudlula khona abantu, kodwa athi esizwa awabonanga ngoba engaboni, kodwa ezwa. Amen. Libonga igama likaJesu ukuthi kunoJesu odlulayo lana. Ayengakaze ambone futhi ngiyabona ukuthi ayengakaze afike lapho kuloJesu khona. Amen. Kodwa ayezwile before. I believe mfundisi ukuthi babezwile somehow ukuthi kule ndoda okuthiwa nguJesu. Amen. Othi ungahlangana naye izinto zakho ziyaguquka. Libonga igama likaJesu. Nakanje lamadoda athi esezwile ukuthi lo Jesu lehlala sizwa ngaye usekhona njengoba ekhona namhlanje. Amen. Libonga igama likaJesu. Njengoba ekhona lapha. Amen. Mhlawumbe uhlala usizwa ngaye namhlanje ukhona. Amen. Akazi ukudlula ungazange wenza something. Amen. Akathe edlula kube khona okwenzayo. Amen. Libonga igama likaJesu. Ngoba noma engadlula uJesu. Amen. Engasale engabonanga ngoba benzanga lutho. Amen. Kodwa edlule lapha abakhona. Libonga igama likaJesu. Kodwa namhlanje uJesu ezadlula yenza something. Libonga igama likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Lamadoda ayesabanga mfundisi indawo lendawo ilabantu esibabiza ngokuthi ngomadala boy. Amen. Emsebenzini kunabantu esibatholayo. Amen. Asebebadala kuleyo ndawo abale experience. Amen. Libonga igama likaJesu. Othi noma ufisa ukukhuluma something or ufisa ukuya kubosi akukho lula ngoba baza kutshela ukuthi ubosi wethu nje. Amen. Akuhanjwa kanje, kuhanjwa kanje. Amen. Libonga igama likaJesu. Noma yikuphi ngisho emabandleni. Amen. Kukhona abantu asebebadala. Hallelujah. Njengoba sesingobadala boy lathi. Amen. Libonga igama. Uzothi ufuna ukuya kumfundisi simtshele ukuthi umfundisi unje. Amen. Ufike leveve lenhliziyo lemfuko ukuthi ngifuna ukuyabona umfundisi, uzwile ngaye. Amen. Ukuthi kunomfundisi undiwene eJimistini. Amen. Kodwa uma sefika lapha sethola thina mam natho. Amen. Sithi umfundisi kawuhanjwa kanje. Amen. Kodwa lamadoda azangalalele. Amen. Amadoda la esehambe loJesu, leli xuku leli lalimazi uJesu. Amen. Libonile ngemsebenzi kaJesu ukuthi wenzeni. Amen. And kwakulula ukuthi kwakufanele ukuthi belalele ngoba bayazi ukuthi yendoda masithi thula lo muntu siyamazi lo. Amen. Kodwa lamadoda azangathule. Amen. Ukuthi kuyakwenzakalani kuyothini. Amen. Athathe risk. Amen. Asikwazi ukuthi uma umemeza kwenzakalani. Laba bayasithulisa nje mhlambe kukhona abakwaziyo kodwa thina sikwazi. Amen. Kodwa athi ngeke simyekele njani adlula lo muntu sizwile ngaye. Libonga igama likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Lithi iBhayibheli amemeza Jesu ndodana kaDavida ungasedluli lixuku lithi iBhayibheli labamiza lathi thulani lina. Lithi iBhayibheli ingakho bememeza ngamandla. Amen. Jesu. Hallelujah. Uma ngikumisa wena hamba kuye ngamandla. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Ikhona lento yokuthi umuntu kasafiki ngendlela azwe ngakhona efika esisize church. Amen. Ngoba sefikile umoya awuseyiwolwana obukhona ngesikhathi esiza. Amen. Ngoba sehlangane nexuku thizeni. Libonga igama likaJesu. Ungalivumeli leli xuku. Amen. Libonga igama likaJesu. Kuneculo elithi we follow Jesus one by one. Hallelujah.
Hallelujah. Uma usiya awuzifundi yabona ukuthatha i-risk mfundisi awudingi ukuthi uhambe nobani. Hallelujah. Bengicabanga uyivule lapha sisi uGenesis chapter 22. Mama uthatha i-risk akudingi ukuthi uhambe ne-certain person. Libonga igama likaJesu. Ngoba uzokutshela something, uzokunyenyezela something akwaziyo yena afeyila kikho ngenxa yezizathu thize zakhe. Amen. Wena unganazo. Libonga igama likaJesu. Awufundi verse 3. U-Abraham wavuka ekuseni wabophela imbongolo yakhe, wathatha ezimbili ezincekweni zakhe, no-Isaac U-Abrahama wayesiyayenza umhlatshelo, wayesiyasacrifice ngithi indodana yakhe, waqeda izinkuni zomnikelo abezokuzishisa, wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Verse 4, ngosuku lwesithathu u-Abraham waphakamisa amehlo akhe wayibona indawo isekude. Verse 5, Abraham wathi ezincekweni zakhe, hlalani lapha nezimbongolo, mina nomfana sisaya laphaya, sikhuleke sibuye size kini. Amen. Uthi wathi sisayakhuleka. Amen. Sisazakhuleka mina nomfana. Amen. Wathi esuka okokuqala wachiya unkosikazi wakhe. Amen. Wayesiyakwenza i-risk. Amen. Othi mfundisi ma wawungahamba lo mama uhamba lo mfana laphana umlungisi, umama wayezowuphazamisa kakhulu. Amen. Kodwa washiya umama wahamba nezisebenzi zakhe. Amen. Ezingala kuthini kuye. Amen. Wahamba lithi iBhayibheli babophela idonki. Amen. Ngoba yayi-means of transport ngaleso sikhathi. Libonga igama likaJesu. Bahamba nedonki lithi wathi esayibona ngelanga lesithathu. Amen. Kusho ukuthi bahamba amalanga thizeni. Amen. Lithi iBhayibheli ngelanga lesithathu esayibona indawo lapho kumele kwenza khona umhlatshelo. Amen. Lapha esiyakwenza khona ini? I-sacrifice. Amen. Wathi hey madoda, haleluya, anike nihlale la. Uyabona ma usenza i-risk awuhambi nobani man. Libonga igama likaJesu. Uyazikhetha. Libonga igama likaJesu. Uyabona umuntu othi wathe uma efuna ukwenza something efuna ukuyenza assistwa nge-certain person ugcine engafikanga. Uma efikile ugcine edelayile, kube sesamwe ugcine kwezinye indawo engafikanga ngenxa yokuthi udileyele la, lo esedlulile la kodwa somewhere ngeke asafika. Haleluya. Ngoba into yonke inesikhathi sayo. Libonga igama likaJesu. U-Abrahama wathi hey madoda basebenzi bami, hlalani lana ngiyabuya ngisanjani, khuleka le ndodana yami. Libonga igama likaJesu. Haleluya. Siyabuya. Haleluya. And for sure babuya. Amen. Wahamba u-Abraham esiyakwenza umhlatshelo, wathi ebuya lapho wabuya sengubaba wezizwe. Haleluya. Libonga igama likaJesu. Wabuya sebusiswe ngendlela eyisimanga kakhulu. Libonga igama likaJesu ngoba wazikhetha. Haleluya. Libonga igama likaJesu. Uma ngoba siyakungena siyakwenza i-risk manje. Haleluya. Siyawungena lo nyaka siyabangena. Amen. Siyakwenza i-risk. Yekela ukuhamba nozibanibani, ungadingi i-advice kazibanibani. Lokho kufika engqondweni yakho akufikanga kuphela kodwa nguNkulunkulu okhuluma nawe. Libonga igama likaJesu. Haleluya. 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 Uyabona kule ndoda ekhulunywe ngindoda lo futhi ngiyibhalile la. Haleluya. uBartimaeus, indoda leyo manje yasihlale 38 years echibini laseBethesda. Haleluya. Indoda yayihlala 38 years echibini laseBethesda. Baba uNtombela, indoda le yayifuna ukuthi kube lo somebody ozomsiza. Amen. Whilst babekhona abangadingi somebody, befika bengena bephila. Haleluya. Asizwanga laba ababephila ukuthi badinga kulo muntu wayebasiza lapho. Amen. Kodwa sizwa lo owayebabona bengasizwa umuntu kodwa yena wazihlalela akazange athathe i-risk. Amen. Laba abantu bathatha i-risk mamfunda, abafunanga muntu. Asazi ukuthi babe lemkhuhlane bani. Amen. Abanye babe lemkhuhlane engafuna amanzi. Yabona umkhuhlane kuthiwa umkhuhlane wamafitsi, umkhuhlane wokuwa.
lowo mkhuhlane iBhayibheli ngokokufunda lithi awufuni into amanzi, angithi amanzi, awufuni usondele emanzini vele, awufuni futhi ube seduzane lomlilo. Manje laba bantu laba ngoba kwakunemikhuhlane yonke, and I believe umuntu olamafisi wayekhona lapha, amen, akazange esondele kuphela, haleluya, waziphonsela emanzini, libonge igama likaJesu. Kodwa lo le 38 years lokhu ehleli la, haleluya, angazi ukuthi yena wayeseleminyaka engaki, because wayengala 38 years, kodwa wayele 38 years ehleli, kodwa yena kule minyaka esenayo vele, haleluya, libonge igama likaJesu. Uyabona, mhlambe wathi ephila wavela wafa, haleluya, kanti kumele uphile and then ubusi-enjoy, angithi impilo yakho, haleluya. Kwakukunenge okusangenzeka after sephilile, kodwa ngenxa yokuthi wazibambezela, haleluya, waphila, wahlalahlala, kazange asa-enjoy ukuphila kwakhe, wavele wafa, haleluya, libonge igama likaJesu. Kodwa namhlanje ngifuna sithathe ama-risk, amen. Libonge njengoba umfundisi eshilo, amen, asike siwungene umhlaba, amen. Uthi uPaul uthi I can do all things through Christ onguye ongiqinisayo, haleluya, ngiyakwenza konke, haleluya, libonge igama likaJesu. Asizenzeli thina, amen. Uma sesikuKristu lokhana ukudala ukwehluleka kwethu sokudlulile, kodwa thina sesidalwe ezintsha, amen. iBhayibheli lithi akusekho ukulahlwa kithina, amen. Laba bantu ababangeboni babelahlwa yileli ixuku leli, kodwa ngoba basebekuKristu kwakungasekho ukulahlwa kibo, amen. Ukuthi ixuku leli liyamazi uKristu akunandaba, babemazi ukumbona, kodwa babengala experience, babengakaze bethole something kuye, amen. Kodwa laba bazange befuna ukuhamba naye, kodwa bathi ngoba sesihlangane naye sizophila sahlukane naye, ngoba into esiyifunayo ukuphila, amen. Libonge igama likaJesu, haleluya, haleluya. Kumnyaka wakuthatha izinqumo, haleluya, sizithathe futhi kube ne-action esiyenzayo, amen. Libonge igama likaJesu. Ngike ngathatha i-risk, haleluya, ngifuna umuzi, haleluya, ngayiphosela 60,000 yonke, haleluya. Aish, ngathi ngifike la ebandleni, umfundisi u-OD wathi whatever uNkulunkulu okhulume ngakho ngaye ungalaleli omunye umuntu, somebody will tell you something ngakho lokho, amen. Ngathi ngisiya emsebenzini, imanager yami le abayixotshayo ngumziyoni, hayi, wakhuluma exactly into engiyenzileyo. Wathi wena kubuthiwa wenze something, haleluya, ngikuphuphe so kodwa indlu ade uyithenga ngiyibone isiphelela ku-halfway, amen. Hayi, ngathi ngiqala ukuyibhadalela lindlu, yes, ngayibona, hayi, kodwa ingqondo yami yayisilapha, kodwa lo OD uyafika kancane kodwa ingqondo yami isilapha kulo manager lo, haleluya, libonge igama likaJesu, haleluya. Kodwa ngithe uNkulunkulu engenzela umusa lo nyaka uqala, mfundisi, sisayina amaphepha ngokuphelele, haleluya, indlu iphelile, amen. Ngabonga ukuthi i-risk engayithathayo uNkulunkulu ungenzela umusa, ngwangiphelelisa, amen. So asithathe nama-risk, kodwa siwathathe ngokuhlakanipha, yibonge igama likaJesu. Kodwa lo nyaka yiwo umnyaka wokuthatha ama-risk, angithi siwathatha ngaphansi kokugcobo lukaNkulunkulu, angithi libonge igama likaJesu. Angathi uNkulunkulu angasisiza, ngiyabonga mama.